uqibe mzukulwane, uqibe mzukulwane. Hayi kuphefumile iphelile imatch. Uba uphefumile iphelile imatch. Suphozamise. Wagqiba uphumelele. Man, wait. Lo mama lothi gqiba iphelile imesh. Yiphi imesh akhuluma ngayo? Yiphi imesh akhuluma? Impilo yalo baba noma yiphi ngempela le mesh akhuluma ngayo? Mina ngibona imesh ezophela la okuyimpilo yalo baba. Asibone ama-comments awu-3 la ukuthi athini. Ngesonto elizayo uyangcwatshwa. Yabo. Okay, kusho ulindo okuhle. Sonakala isihlobo. Akusona isimino ukukhohlwa. Kusho ke lapha ya isihlobo. Usiphelele uthi ke uthini? Angimuzwa kahle ukuthi uthini. Okay, uthi umthozisa amanzi lawa. Uzofa mzukulu. Bathi abanye-ke hhayi-ke uma ukuthi khona inkinga evelayo ngalo baba akubizwa lo mama lo lokuthi igqibe mzukulwane igqibe. Uthini umbono wakho ngale nto le bafethu? Do we have to show izinto ey'fana nalezi social media or kumele ngempela bamvumelele ubaba? Khona nabantu abadabuka nje iy'tshebe ey'ndala ezimhlophe laba bey'fakile iy'buko. Kumele ngabe labantu laba bayamkhuza lo muntu lo because kunento ekuthiwa alcohol poisoning. Lo muntu engafana noma yinini lo. Awukhulumi.